Sanibonani, namhlanje sizokwenza impesu for women. Impesu for women ke iyikhambi elithakiwe ngokuhlukile elingafani naleli labesilisa. Okusho ukuthi indlela elisebenza ngayo egazini lethu alizofana. Lebuyisa imizwa komama, lenze isitofu sinyuke impela sibe phezulu, senze futhi ube nomudla okanye nogqozi lokuya phela endaweni nomuntu wakho. Uzothatha ke icoke yakho le ewunqophelo original. Ungathathi noma yipi ikhuwi asifuni la nabazalwane. Into esithembayo icoke. Ngisebenzise ke inkomishi transparent kodwa ke ithanda ukuba nkulu ngoko size, so angigcwalisanga. Then ngizoyifaka ku microwave ke. Uma uthanda ungafaka icoke yakho estofini nje uyilinganisele into engangenkomishi bese ufaka ebhodweni bese uyakubilisa. Uma ubilisa ke estofini kungaba nawo 2 minutes. Into esifune ukuthi yenzeke la ukuthi kubile ukuze kuzophela iacid phela lokuhlohloza okuyicoke. Uzothi ke mangabe seyihlohlozile ke bese uyayikhipha ke impesu yakho uzobe sewuyayithaka ngalendlela esizoyichaza. Kubalekile ukuthi uma uzothatha lempesu yabantu besifazane uyithathe at least kusashiye ke i-hour ukuthi niye endabeni nomuntu wakwakho, ukuze phela izobe ingena kahle ke. Umahluko ke futhi ukhona phakathi kwabantu besifazane neyabantu besilisa. Le esezilele ekwa left yabantu besifazane le ethanda ukuba mnyamana, bese kuba le imhloshana umpuphu leya impesu yabantu besilisa. So kubalekile ukuthi uwazi umehluko. Eyabantu besifazane ithakwe ngendlela engafani. Kukhona nezinto lapha elinye nje ikhambe ngalibalula kwabantu besifazane kukhona naye kunamathela lapha othakwe ngawo kanye nezinye ke ize catalog esiyikhethile ke ezoklina ngaphakathi ke njengoma ukuze ke uzobe ukhucululeka ngaphakathi ube nogazi. Ngokungaphakathi nje mhlawumbe ukukhona okungafanele kube kuwe uzobe sewukhipha. Kuphelile ku 4 minutes seyilungileke impesu yethu. Siyayibona ukuthi ayisena ukuhlohloza kodwa ke iyashisa kwamanje. Uzobe sewuthatha ke umlinganiselo ongangespoon ke esami ispoon bakwethi sowuzabha wespoon. So ke ngithathe nje hip enkulu bese ke ngiyamekisa ukuthi uma umekisa ke lapha necoke yakho kube khona ke le reaction ekhona kube khona namagwebana phela okhombisa ukuthi bekade kuyisihlohlozi lesigodo zami ukuskipha ukuhlohloza. Bese ke uyagoqoza phela ugoqoza ngespoon sakho ungabe ukuziphola amolubi bomnax. Bese nina nithatha nje itip enginicacisela yona. Uzokulinda ke manje ngoba kuyashisa ngeke uzukhubule njengeti elishisayo njengesalukazi noma mhlawumbe njengogogo wakho noma awuzokuphuzela esosweni ngoba wena awuyena ugogo. Bese ke uyakulinda kuhlale nje ukupholise. Kuzothi ke mase kupholile inzika le izoya ngaphansi. Kuzoba kuwe ke mnax ukuthi uyakuthanda yini ukuphuza lokho kuyinzeka kodwa isidinga sekho ngoba ngesikhathi kushisa kanje wonke ke umuthi uyaphuma uphumele lapha kucoke ushiyeke lapha ngaphezulu. Kuzosala nje impepheleze ezincane lapho uzokwazi ukuthi uyiphuze.